Kubeka nomuntu wakho. Hayi, asihlalisane. Wena uyiforoma uzobhaka, wena uyabhaka. Wena ubhaka uyiforoma yena. Uyiforoma bhaka. Bhaka iqhubeka noshishiliza ngale ndunu. Shishiliza ngendunu ku right. What up YouTube, this is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships, but I as Smazi TV, I'm the answer bafowethu. So thank you for the likes, the subscribers and the followers on Facebook. Ngitsini bafethu. We are here, next time we are there. Namhlanje ngiphethe my sister ubani igama? Unoxolo. Noxolo ngisacela ubhale utshela abalandeli bami why ubhalela ishow. Ngibhalela kule show ukuthi ngicela ningiside like ngisuspect umuntu wami ngathi uyangishithela sekusikhathi leside unekuhamba ngabuyi mangimbuta nje kube nolomsindo lo unnecessary so ngiyacabanga ukuthi uyachitha cause nefone yakhe uyayivala ngasikhathi nje understand yabo. So sister nina noyithu seninesikhathi singakanani injola or nithandana nalomuntu? Athi sinesikhathi eside sino 2 years sivana. Abantwana bona nawo? Sengabe nomntwana. Okay. So manje sister ama red flags wabonile ilindaba zamafoni. Yeah, ifoni yakhe inokuringa angayibambi ngasikhathi shosho yabo nje uve ukuthi hayi ngathi khona lokungahambi kahle yabo hamba ngabuyi noma umfonela ifoni yakhe nje angayibambi yabo. Yakuva sister. So are you sure ukuthi ufuna ukuthi sishaye investigation sim expose lo muntu lona what if usimthola ukuthi uyakuchithela kana? Yeah, vele ngifuna amaqiniso cause uyangibambelela if nangabe yena uyangishithela mina ngifaithful kuye yabo shothi ungwastele isikhathi. Okay. Yeah. Yakuzwa kahle so serious you wanna take things to the next level. Yes, sesithe lesikhathi sivana. Yeah. No angiyakuzwa sister mina into engizoyenza is to go out and do investigation ngizobuya yakuwe mase ngiphethe yonke evidence ne. Okay. Yeah, ungavayo endlini sisters. Danko. Bafethu nayizwela uma isister uyakhala uthini ufuna ngimshayele ini investigations. Let's do what we do best of which is what the investigation. Danko istonki Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani vala la. Lontwana ngiyambona at the corner bede ntwana lo yajola ntwana xola ntwana yami ngithi bola. It's the low life all these bitches ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing. Some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. Hey, yo, bitch, man, I'm sober, tryna just control her. What up, YouTube? This is your boy Smazi Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation bafethu ngiphethe my sister kada zomkhombisa yini the evidence bafethu sister Ukraine. Right. Since ungibhalele la ungitshela umgcinenini lo muntu wakho. Yo senginamalanga nje nekhamba nje yangabuyi nasendlini so ngiyazibuza ukuthi kwenzakalani. Ngiyamsuspecta vele ukuthi uyajola. So sister njengoba bongibhalele ngihambile ngashaya ispan sami ne ngifuna ukukukhombisa something la. Umuntu wakho angazi kwenzakalani uyambo ubhizi nobani la. Ngomunye umjita lo. Ngibona. Bowazi ukuthi umuntu wakho ugay mama? Bengazi. Manje njengoba ubona le information eso uthini ufuna siye kuye uyombona or kanjani? Siye ngiyekombona ngiyatibonela mina. Nayizwela bafethu umama uthini ufuna kuyotibonela. Manje uthini mama?
Asambe, cela ukuthi umlandela. Let's go. Labantu bakade abafethu, it's your boy uSmaz Rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Sa. Ngaveli kanti uyachisa la emakhamereni. Asamba. Athi bangenela kule room le. Come here. No, you must stay. What you guys are now, man? Ufika kanjani? Woza le foroma. Nenzandla na uthya. Ungabuya endlini. Yenza yini? Umuntu wami yabo lo. Umuntu wami. Lapha. Imele nalo umuntu wami yabo. Bangani muthi? Ikhazele mfethu phela lapha. Sibangani ngomala. We are friends with benefits yabo. We are friends with benefits na yabo. Base silile. Silile mfethu. Manje abakhemela sonzakalani? Ngithi ngichilelani ngoni? Sithilile. Ndichila njani? Uyashisa. Awuzungapha Uyabanda. ngapha mfethu. Uyabanda. Oh, sister. Oh, yima. Foroma. Smazi ngami. Manje Kanti asizi umuntu wakho lo. umuntu wami sedisana imedi yami. Manje lo mjitha lo. Intwana yami. Angingumshitsi. Ngumuntu wakhe. Intwana yami le. Sibangani uyasithetha Angingumshitsi. Ngiyaphuma athi ngihlala nemujita wami hlezi soyi2. Sithini nje namuntu akala. Yazini mfethu kushaphu. Qhubeka nemuntu wakho. Into yenzayo emajiteni lena uthiyami. Mina kaphisana. Kaphisana ngesibangani nabo. Manje sichile sathi sichile. Nemuntu wakho kuright. Nazi impahla zakho ngikubhakele. Nasi isikhwama sami ngikubhakele. No, athi ngibuze nesikhathi singakanani inbhizi la. Sinonyaka ne6 months. Yamuzwa sister. Wenda mina slim. Nibangani hlala ungitshela ukuthi nina nibangani bami friends with benefits. We are friends with benefits. Yini ongayitholi kimi? Lo enginako awunako. Yini Lo enginako awunako. Thana mfana. Lalela mfethu. Thana mfana. Ngiyakuthanda. Like I'm bisexual mfethu yabo. Yo. Ngithanda no two. But Ngitshela nini lo? Awusine ketho thini female ngase ngitshela ukuthi bisexual. Yabo so bengifuna indlela ukutshela but sekwenzekile ukuthi ke uthola but bengalenzi namakhemera manje amakhemera sengislima ngabuzi ngitshela amaqiniso ngini. ngabuzi Angithanga ngitshela Uthini sister umisa kanjani njengoba siwathola la. Ngiyaphuma kuye. Nazi ikhwama zakhe vele dala phuma. Nazi ikhwama zakhe. Yimi noma nguye. Ngaphandle kunetifo. Yimi noma uthola tifo mina ngenzaba yakho. Qhubeka nayo. use condom Yimi noma nguye. Yimi noma nguye. Unhlanze nemuntu. Yamuza uthini. Kamera seseright la. Yo. Siyamuthi. Hayi futhi ngcono sihambe kushapha baqhubeke laba boyithu ngixubane Nazi zakho ungayikhohlwa. Yo umpakele. Nazi ikhwama zakhe. Ngizothatha ikhoma zami ngihambe. Angayenzi Hayi ku right. Uthini sister siyaphuma la. Siphuma sihambe sibashiyele Ngisale ngihambe kahle. ngithanda ngithanda nethuna Nangumuntu wakho ukhuluma nomuntu wakho. Nangumuntu wakho la ngaphandle. Mama usanda siyokhuluma sonke. Phuma kimi qhubeka nomuntu wakho. Hayi asihlalisane asinengisana. Wena uyiforoma uzobhaka wena uyabhaka
wena ubhaka Uyiforoma yena. iforoma bhaka Uqhubeka lushishiliza ngale ndunu. Shishiliza ngendunu ku right. Mani ngicabanga into lethu. Ah ku right. ikhoma zakho ungaphinde ubuyela Nawe kuphelile. Ushap. Yo uthi sikhulume nabo labantu laba, athi sikhulume nabo la. Zwakala camera. Uthini awuthiyama umisa kanjani uthini? My sister vela usamfuni. Manje ngenzeni ngoba phela manje ngimchazela ukuthi ngibhathisa ngihamba bethu. So ukuthi uyahamba kahamba kufana khona umjisho wami. Sibe happy. So shaya into yethu sazoba on and it's the shada ntwana bathi 29 shada so 2. No, ngizoinvite abe guest mshado nami nomuntu wami. Ngathi akafuna ukufuna sesama afuna situation yami. Sure. Nje Maye wena bongasamthandi yini nje? no, bengisamthanda ngiyamchazela ukuthi ngi-bisexual. Yebo. I love them both. Yes. Ngithanda umchita, ngithanda imaid. Yebo. So but yena manje bekungena ndlela yomthatha because ngisabi family izothini. Ngiyothini family because family yazi bese iba namadrama yabo. Yebo. So ngibayekela amadrama efamily. Bengifuna indlela yokumtshela but bengamanga ukuthi na bese ngisamkana namakhemela bese yakwatwa yadube hamba. Bese mina singabe sihlale phansi siyakhuluma as a couple understanding. Sikhulume na uthi ubani igama? ngivuyile Isenesikhathi vele niyenza. nawane 6 months nasekhaya nje sebayamazi Yebo. yikhaya kibo laba Usesteri wena bowazi ngaye. ngiyamazi nje kakhulu banabantwana bayi2 nabantwana bayeza la endlini nginankinga nabantwana Ukuthi ubisexual bowazi wena vele ugay straight. ngey straight mina ngiyazi ukuthi ubisexual yena nginankinga mina bengithi asibambisane mangabe yena Fike one family, one big family sibe right. Manginaye nginawe. Ohlale nsuku lezoba mnandi. Yayizwa Yena right. nabo khulu bayenza this thing yenzeka it's possible. Yini make inking. Bali ngoba uhambile ke I will find another girl or understand ukuthi mina nomuntu wami siyathandana, simajida naye phezulu sibe happy. Yena abaye grand. No, bafethu asivali show no sister usesekhona la ngaphandle. Yo. Asivali show no sister. My sister. Uthini usuyavaya nempahla la. Ngiyahamba kachubeke nomuntu wakhe nami ndochubeka ngempilo. So ungasho ukuthi today yajola 99 ikusizile. Yayi ngiyabonga ngisizile kakhulu mama qiniso ngatholile senyawadi ya. Awuzange ususpect ukuthi umuntu wakho ngahle ugenyana. Da bengingacabanga. Yo. Bafethu ithi your boy Smazi nizwele siyafika la namhlanje sithola umjida ubhizi nomunye umjida uthini uthandana no my sister isikhathi esingaka nothing oyisolayo. Yena nje bahlala ngitshesi bangani nje bekungafiki naloko ukuthi khona laba kwendawo. Yeah. Bafethu ngithini Rooftop until next time do what you do best of which is what to like subscribe comment siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. No, asivai my sister asivai. No, asivai. Yo. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Danko.